kulula lento phela push phumele personal lobe yachaza amaphupho inamba ke senze ngoba imember ngoba umlandeli ngoba i-contribution i-channel phela from 9 to 5 ntambama ang-WhatsApp sibeke kulunge uthi-ke molweni tata mfundisi ngiyathemba ukahle ngicela ukubuza yipho uma wami ezama ukutshisa impahla yami emlilweni ndayisusa i-top yami ukuqala waphinde wafaka ezintathu yazikhupha ngikhathazekile so he dreamed of his mom burning his clothes but he was able to remove those clothes from the fire lihle ngaloko ngoba whatever effort ekade yenziwa lapha yokucela phansi impilo noma ekumgala noma ekumvusela ingxabano noma ukucela impilo yakho phansi uyinqobile lo muntu uyabona siyabonga kodwa siyibreak it down kanje ukushiswa kwempahla so one kuyenzeka uma uphupha umuntu kuba uPawulu umeshisa izingubo zakho lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu noma ke ngaba ngomunye okumele umqaphele kakhulu ngoba wenza imizamo engalungile ngabe ukuxabanisa aphinda kwehlukanise nomuntu wakho eKaJakobe 3:6 nolimi lungumlilo ulimi luyizwe lokungalungi phakathi kwezitho zethu lingcolisa umzimba luthungela ukuphila konke luthungelwa isihogo 2 kwabanye uma kwenze uphupha umuntu upha olubi uma eshisa ingubo zakho lusho ukuthi kungenzeka lo muntu noma ke ngaba omunye ukuthi ukuthelele njengamanje futhi ugcwele amaqhubu nenzondo so ngabe uyakugada ke ngemithi enamandla ngabe imithi efaka uvutha noma nje eminye imithi emibi ngenhloso yokucela nje phansi ke impilo yakho ke manje ngiyabona eKaJakobe 3:8 ephulini akakho kubantu namandla okulithambisa lungobubi obuyaluzayo ugcwele isihlungu esibulalayo 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu upha olubi uma eshisa ingubo zakho olungasho ukuthi yenzeke uyakhonjiswa lo muntu noma komunye unawo lo mkhuba wokuxabanisa nabantu noma ke okukanye wokuxabanisa nezidalwa uma ezama ukuthi enze izidalwa zikuphendukele wena noma abantu kuphendukele isengavela futhi siyabonga besibeka lapho umuntu ethatha impahla zakho eshisa ngabe uxabanisa nabantu uxabanisa umuntu oshana naye noma lo muntu ucela impilo yakho phansi siyathoba vakashela i-Selishul Academy www.selishulacademy.co.za futhi uthathe inamba labo bafonele barana isikolo esiqala from grade RRR sigcine ku-grade R okuyi-preschool leyo phinde barane i-aftercare qala grade 1 to grade 12 bavula from 6 ekuseni ku-6 ntambama ba-ofara i-computer literacy ama-codings robotics nokunye so make sure ukuthi ingane nayo ithatha uyimisa laphaya iyofunda lapha bakuphi balapha e-Orange Town eHammanskraal ePitoli siyabonga kakhulu-ke vakashela kwi-website uzithole inamba zabo so